bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombe ngisi. Sanibonani mabhinqa, sanibonani ungizwe umlando wasemachunwini umongameli wenu. Ngithi cha ngiyanibingelela nje ngamza kwethu ekuseni kuyisabatha ngamza kwethu ngithi ke cha njengomongameli wamabhinqa wabantu abahlupheka abangenama ama conflicts kubalekile ukuthi izinto ezisuke zimqoka ezweni sikwazi ukuthi siphinde sithi ukuthi sibuye lokuthi sibheka ukuthi izinto zihamba kanjani sizokwenza lokho nje ngokungaceli umuntu ngoba sihluphekile ngamza kwethu nani lapha emakhaya ngamakhaya la lihleli khona ngizocela ukuthi wonke umuntu asukume abhukume alwele inkululeko yomnotho ezweni lakhe ngoba obaba bethu bayasikhohlisa ngakho labakhohlisa ngakho at least bona they have reasons ukuthi hayi bathi hayi thina sazabalaza izwe lakhululwa thina kasikaze sizabalaze thina ngoba thina siya abantu bamanje azange sifise sizabalaze inhloko so ke manje ke umzabalazo wethu ke kubaluleke kakhulu ukuthi uqondane ngqo kwezomnotho uma ngakazi mina ukuthi Colgate ikhiqiza umfo kabani ama Colface akhiqiza umfo kabani ispoon engidla ngaso ubani omanufacture ko benefit abani umuntu omnyama yonke lento leyo esihlele ngayo izeleze elijeze engilifakile angilazi ukuthi lathungwa umfo kabani elithungelayo konke lokho kuyicala phambo komuntu omnyama waseAfrika ukuthi sibe ziyigqila thina sezizwe nezizwana ke singakwazi ukuthi siye phambili sidlala amasela adla wodwa enza izinto ngokungena qiniso ngakho ke ngithi ke kuyo yonke iminyakazo khona ezweni sibonile lapha ukuthi eThekwini bahlangene lapha ke iqembu elibusayo kuzwe lonke asikwazi ukungafaki amehlo ethu namakhala ethu eqembini elibusayo kazolonke ngoba they are responsible for our lives and they will be accountable ukuthi kwenzakalani ezweni nathi we have an interest yokwazi ukwenzakalani iqembu noma ngabe liphi eliphethe imali enze kahle siyonqoba imali engenzi kahle futhi sizoxeka ngakho ke sikusho ngongahlonisi ngifuna ukubakhumbuza bonke laba abantu abawuvota lapha bevotelana bodwa ukuthi bakwethu khumbula ningizwe Afrika khumbula uSihle esibhekane nalo singazange silibeke phesha kwezilwandle kwathiwa nansi corona ngithi khumbula wethu sasuka lapho kwalandwa 500 billion lapha kwathiwa uzala iningizimu Afrika uzositakula kwashika bawudla bodwa nemali yemfonyo thina salanjiswa saba izinja nje eyiniko 350 ngithi khumbula wethu sashawa sathunyelelwa ngamasosha avimba ama-tollgate avimba amamoli senziwa izwe lethu lafana nawo Sierra Leone emazweni akhahlamezwe udlame ngithi khumbula wethu isithunzi somuntu omnyama sahudulwa phansi ngithi khumbula wethu waboshwa ubaba uJacob Zuma ngithi khumbula wethu salwa saboshwa sacindezelwa sanganakwa ngithi khumbula wethu ngithi ke njengamanje engane zakwethu nina enyovota lapha kuleli qembu leni likakhongolose sihluphekile ngithi njengamanje kumnyama kubomvu ngicela ukuthi nishanele yonke nomsangano wale cabinet elapha elokujaneni le top 5 la kulokujana holwa ichimfololo lesesiuSihle Zikalala yabona Azingibona umuntu onyanyeka ngalolu hlobo enyanyeke ngezenza nyanyeka umbuka enyanyeke ngakho konke nje yabo ngakho konke nje the respect is end ungabona uyingane zilwa noyise egcekeni ungambona umfazi ethuka indoda yakhe phambi kwabantu okwazi ukuthi khona kwanakela kuleyo khaya indaba inofishi kanti ufishi ubole ekhaya ngiyamtshena ke bakwethu ngenza kwethu cela neziqiniseko sokuthi manje ntambama ikhipha uSihle Zikalala nabantu bakhe balayisha imithwalo balayisha amankonka lawa okuthiwa angaze ngifika mina ebhushini yama yasenkonka na unjani scam sonke lezo scam nje iscam lo leyaphonda lezi imponto ezindele ezekuthiwa ezamankonka wakwezwa kuthiwa likhipha igolide lo yaphonda lutho nenyama yakho umthwaqo inyama yakho ifana nenkomo lezi esiyibiza ngeinzulu emakhaya iscam is a scam, it's a scam. Ramaphosa is a scam. He's a corrupt person. uSihle nalengqudulo ekhanda yangapha enquthu okuthiwa holo kunjana oJomo Sibiya ama-scam lezo zinto zidla imali ama-scam labo bantu so ke qalani nilungise le province nikhipha uSihle Zikalala nabantu bakhe bapakishe bese i-administration azongena from now within 2 weeks nosho futhi ngasho ushintshwe le cabinet wawebona icabinet anganyakaza ihlobo lokuyangena kodwa futhi ayenze lutho
imphuphe o-SOD imphuphe o-MEC imphuphe izinto ezizwa ngimfololo leli lifishane elingazi lutho. I can be a better leader and I can be even a better MEC. Ngeze ezinkulu mina unalezi phukuphuku lezi ezilambisa abantu kabuhlungu kangaka. Kumanje kade sihlasela izikhukhula lapha kwaZulu. Khumbula wethu. Emvelo kwalokho kweza 1 billion. Uphi lo billion? La abantu bahlulwa ukuthi nje ubusuku nemini bakwathi ukulungisa umgwaqo lawo N2 kuthiwa ngoba vele kuhamba imfene engabaleke ngalutho akunandaba. Into abayenzile ukuthi kutholakale kuthiwa singena mahala la ko 11 rand la ko 12 rand kulama toll gate solakale sehla senyuka mahala kuwona la mahala lesehla senyuka ngayo uyongibuza ungiphala ulimi uyothi masebememezela ukuthi ishone epleli billion lelo ngoba sihla ngifuna ukuthi ngebubele lethu bhaka nje sohamba mfana wakithi bye goodbye sihle bye sihle hamba uyahlupha hamba uneenga udakwa utshwala unama feelings umholo njalo nama feelings ngoba ngelinye ilanga uyoshisizwe if you got so much feelings if you are the leader one day you will be angry and take a decision that will destroy the whole country and don't think about the next generation. You don't have to have feelings if you are the leader. You must be a leader with no feelings, with a thinking capacity as a better politician. You will be. Never sikudingi la province futhi nalo mongameli wena nithi uzozobhala inkonfa kusasa ngekeze uyoshuthi ngasho wabona umlando kaRamaphosa ukuthi salokho abakhona akakaze eze kule province azokwenza nje advantage ngisho ka government uzozaphume njengoba ezophuma nje manje next month uzozaphume engakaze ayenze leyo nto leyo ngakho ke uzothuzwa thiwa leli billion yilo leli besihamba ngalo mahala la ma toll gate uzozizwa lezi zinja zamasela uzozizwa yabona we have no respect for you. Uyaqala ukuthi nizwe abantu bekhuluma kanjena ngabaholi bephethe omhlonishwa banibani honorable banibani because you are, how can I call you honorable if you are doing nothing honorable in this country, nothing honorable to our society. Siyofika sithini ngoba bamkhulu ingane zethu zosithuka ngoba sosixoxela sithi ngelinye ilanga kwaba nomholo ukuthi kwaba nokuthi bese bathi baba nenzani nahlala naneka amasende. So ke manje ke rise up and act everyone in any corner of the world, any corner of South Africa, any corner of KwaZulu-Natal. Sihle namankonkola akhe lawo gede. Ramaphosa must go fuck off. Asibafuni laba bantu. If you want to kill us, kill us. La kanjani? Sibulaleni phakathi nina isolution ukubulala. Ela niyobona khona ukuthi umuntu kafe. La niyobona khona ukuthi umuntu akafe. Ngeke nibezela ukuthi mangaqhamuka nje ungizwe aba 1000 nje la in this country. Aba 1000 nje. Babe nalesibindi enginaso. Singawulwenza uguquko noshintsho kulelizwe. Sikhathele manje. We are not stupid. Asifuni ama grant, asifuni emathenda. Cha, sifuna umnotho. We want economy. Nama right aqhamuka sepakishiwa ukuthoka anti Caroline. Lezi igobhe zalomfazi ethi kuleli rice esakwabani. Ngoba namandiya lama asazakhelela ukuthi itouch mahala. Liyiphele ithele abantu bamnyama. Liphi. Lo anti lelidlozi lelelo kwalo anti elakwabani. Lo clover lona yini ngelinye ilanga singezwa kuthiwa nje uNkulunkulu wami kunomchunu flakes. Yabona kunomchunu flakes. Lo corn owawa flakes wapi? Because we are living a lie. We are living in the legacy of our enemies. We are living under the shadow of our enemies. That they are eating all the economy while we are getting nothing. We are sick and tired. Ngihlala impela kodwa ingane zakwethu. Cela nilalele okunye bakecela istuko.